Cela ungakhohlwa ukusubscribe. Engene njengamanje zithi amaphoyisa athungatha oshaya sibhamu abadubule babulala abashayeli abathathu eMthwalume kafushane bephuma enkantolo ngolesithathu ekuseni. Okhulumela amaphoyisa uBrigadier J Naker uthe umshayeli nabagibeli ababili bebesanda kuphuma enkantolo yendawo sebezongena emgwaqeni omkhulu ngesikhathi abasolwa bevinjwe abasolwa abebehamba ngezimoto ezimbili. Abasolwa bavulele ngenhlamvu bebhekise emotweni kwashona bonke abathathu abebephakathi ujuqu ngaphambi kokuba babaleke endaweni yesigameko. Kukholakala ukuthi abashonile baphucwe nezibhamu, kusho uNaker.